Sanibingelela balandeli baleli page ese-refresh. Acela uthula ku-share uphinde ucomment wakhohlwa njalo ukusubscribe kuleli page leli. Sishaqe sibaningi ngalento eyenziwe uNelisiwe Nompilo Thuseni waseMsiya ngokuzalwa ovedane wabulala nje izingane zakhe ezimbili. Kuthiwa uyibulala ngokuthi ayikenye. Bekuyingane yomfana uNqobizitha Thuseni obezohlanganisa izinyanga ezimbili ezelwe bese kube intombazane uNozibusiso Thuseni obeneminyaka emibili. Idumbu zazo-ke lezi ngane zitholwe ngabantu ababedlula ngendlela enkonyameni zigoqwe ngoblankets esikhotheni. Kulowo blanket lowo kade uney'dumbu zalezi ngane zombili, uNethiwe ubefaka inamba kagogo wey'ngane kanye nenamba kababa wezingane. Izizathu balandeli be-ese-refresh esenze ukuthi uNelisiwe enze into ebuhlungu kangaka iy'ngane zakhe ukuthi yena ne-boyfriend yakhe noma nobaba wezingane lezi ezimbili babe nokuphikisana ekudayiseni umuzi osezwelisha eNanda. Kwangathi uNethiwe ubefuna ukuthi bayoqala ukwakha kwenye indawo ayizwelisha. Babukeli be-ese-refresh sizonikhombisa iy'thombe zalezi ngane lezi ezimbili zakhe uNelisiwe, bese-ke sinikhombisa nayo le video le kancane kaNethiwe engafuni ukuveza ubuso esebanjwe amaphoyisa. Ngiyacela ukuthi ulike, ushare, uphinde ucomment wakhohlwa nje ukusubscribe kulona leli page noma kule channel ese-refresh. Siyabonga.